Sanibonani, igama lami nguNonkululeko Ngamazibuko. Sinenkinga la, sasikade sisebenza efemini yendwangu eNyukhasela, Emadadeni, e-Section 6, u-Yellow Street, ku-site number 68, eJayali Clothing. Umqhashi wasimisa emsebenzini ngesikhathi se-COVID, wathi umsebenzi awusekho. Wasimisa cishe kwaba isikhathi esingangenyanga noma amaviki amathathu, ukuthi angisakhumbuli kahle. Uma esimisa sahlala sesisahlezi sezwa sekuthiwa abanye useyababiza emsebenzini. Hhayi, saqoqana ngoba sasine-WhatsApp group sashona emafemini. Sambuza ukuthi why, wathi akasenawo umsebenzi so uyasixosha. Sakulwela-ke lokho ukuthi uyasixosha ngoba sabiza sa-report-a kaSATU ku-organiser we-union. Sacela ngaleso sikhathi owayesabambile kwaku-Delani Thwala, kodwa ngalelo langa owaqhamuka kwaku-Patrick Mthembu, not Delani Thwala. U-Patrick Mthembu, Patrick Mthembu sangakhona ukumthola kwathiwa akekho. Sathola u-Patrick Vundla, wasuka eThekwini wazosi-attend-a. Sahamba saya kwa-Bargaining Council, savula i-case yokuthi kube ne-unfair dismissal. Savula i-case salihamba-ke selihamba naye u-Patrick Vundla. Angokuthi ake saluwina, kwafika la ekuthenini umqhashi sacela u-asayine ukuthi umqhashi uzosikhokhela. Umuntu eyedwa wayezokhokhela u-6,123 mangingaphosisi. Wase wathi yena ngeke ekhone ukusikhokhela imali kangaka ngoba sasibaningi. Ebephepheni kwakubhale u-173. 103, not 173. Wathi ngeke ekhone ukuyikhokha leyo mali, ngcono ucela ukuyikhokha nge-installment. Umuntu oyedwa uzomdivayida lo 6,000 kube u-2,000. Angisazi namalini 2,000, iphepha ngiba ngisalibuka kahle. 2,000 nemali, 2,000 nemali kuze kuphele lo 3 months. Ngoba ngikhumbula kahle kwaku-April, wathi kuzoba uMeyi, kwaku-March. Wathi kuzoba u-April, uMeyi, uJuni kuzobe sesiqedile sonke. Kodwa till today asikaze size siyithole. Sesizame iy'ndlela ey'ningi ngoba ukuqala kwethu ukuzama usizo, siqale kuMvula F_M, sakhuluma ngakho. Kwafana nokuthi siyadlala, saya khona umphathi we-Team Sugar, naye sewangathi uyazama naye waphelela endleleni. Kangangokuthi kuze wafika ngisho ikhathi kwawu-Ukhozi F_M, kwasingena ngoba ngakhuluma konje ubani, uLanga Dlamini. Sacela yena ukuthi esifakele udaba, wathi angenza i-voice note ngoba inamba, wathi angene ku-WhatsApp angenzele i-voice note. Sathi sicela usizo-ke ngoba iy'khathi ey'ningi wayede nje engifaka iviki neviki, mhlampe engifaka kabili iviki neviki. Kwaba ngathi bayasisiza babuye baphelele endleleni ngoba nje mangathi siyanyakaza kuba ngathi bayasisiza bese bephelele endleleni abaka-SATU. Kwasuka lapho shuthi kwalokhuzani kwasuka lapho kwayi-cutting age. I-cutting age-ke khona i-union, nami ngangiyilunga layo, khona ubhuti wayengicelile ukuthi usacela sivule i-union. Hhayi, sacela wangathi uyasenzisa-ke lo bhuti lo. Wase walanda i-cutting age, khona i-cutting age eyafika la emafemini, elayihamba ingena amafemu namafemu. Nami ngingomunye wabo owayehamba ne-cutting age. Ngayenza i-interview njengoba ngiyenza namhlanje, kodwa udaba lethu langalavela lo wayesiphethe wakhuluma, wabesekhuluma iy'nto ey'ningi. Ethi hhayi alivelanga, ubuye ethi uthe umlungu uyasifuna. Mina ngangakhona-ke ngathi-ke ngikhona ukuya kumlungu ngoba angazi ukuthi isizathu sekuyini. Ngoba yabona nje le cutting age iyangiphatha kabi kakhulu ngoba sasinethemba lokuthi izolunga. Kodwa nje i-cutting age wangasiveza isitori sethu ekubeni ngangingomunye welunga le-union. Ngoba even uBaba Mncumali lo umphathi lo waka-SATU, unobhala omkhulu waka-SATU, sake samlanda sabuthana sonke saya lapha ema-ofisini ka-SATU, kodwa akazange eze esisize. Wayelokhu ethi uyasisiza uyasisiza,
ngoba u-organizer Yebo, Province. u-organizer owayesephethe ngaleso sikhathi kwaku-Delani Thwala. And uDelani Thwala-ke noma sengiweqile-ke lokho ukuthi wakwathi wangibiza wathi wangifonela wathi sacela ngize, kodwa ngingabatsheli abanye. Ngabatshela-ke mina ngathi wathi ngingabatsheli, angazi noma wayezongifumbathisa ukuthi ngoba wayebona ukuthi yimi engangi-active. Wayezongifumbathisa uma ngicabanga ngoba ngala mina ngaze ngabatshela ngathi yazi nangu uDelani. Akekho la. So manje sekuhambe kwaze kwafika. Awu okunye manje sesizame ummeli. Konke nje sikuzamayo kade sigqigqa asisazi. Nommeli nje asimboni kuyenzani. Nommeli naye nje ukhunjuzwa yithi mina ngigcine naye ukhuluma naye ngoFebruary nje wathi kimi ngizobuya Monday uzothinta abantu bakaSATH eThekwini kwafana akaze eze bathinte. Mina-ke bese ngikhuluma-ke naye ummeli. Ekukhulumeni-ke kwami naye sengiyambuza ukuthi udaba luhamba kanjani. Sahamba saya ka-Labour siyofuna indaba ye-address cause iy'mpahla efemini le-68 esasebenza kuyo kwase kumele kuze u-sheriff ezodla iy'mpahla ezizoyodayiswa sithole imali yethu. uSATH wawubhale i-address e-wrong. Mase sihamba nommeli sesiyoyifuna i-address ka-Labour sathola ukuthi i-address saseyasemabhodini ayisebenzisayo. Yikho u-sheriff ethi akayiboni ifemu le thina esiyishoyo. Masuka lapho-ke sahamba saya khona ka-SATH sangamfica yena unobhala kwathiwa akekho. Sahamba masimfonela ifoni yakhe ayisangeni isasebenzi. Ummeli ngamcela sicela ukuthi ufonele ummeli lo wayephethe icala lesu laka-SATH. Amfonele ngibuyele kuye mina Tuesday last week ngimbuza ukuthi kuhambe kanjani, umtholile yini ummeli? Athi umtholile ummeli lo waka-SATH owayemele icala lethu. Uthi icala wali-withdraw-a because uSATH wawungasambhadari. Wasicela ukuthi amsendele-ke i-email yencwadi le eshoyo ukuthi icala uli-withdraw-ile. Akayisendike nanamhla because ngimfonelile nje kuthanga washo ukuthi usalinde i-email ngase sacela ukuthi am-check-e ukuthi ayisende ilokhunjana i-email. So nje kade bagqigqa ayi. So mhlawumbe sekugcineni ngingafisa ukuthi kulolu daba mhlawumbe ekugcineni benze njani noma usebenze njani? Singafisa uSam ukuthi akhokhe iy'mali zethu ziyashoda iy'mali. Kunamabhalansi aka-bargaining council ashodayo from Moi to Chiali. Ngoba ishintsha amagama efemu but asiyitholanga iy'mali lapho wasi sizomuva nazo, kodwa khathi sesithola imali sathola imali o-3,000. Ushintsha igama lefemu sekuba yifemu entsha. Yebo, ethi umuva nathi siza ngapha efemini entsha yonke into yethu kuzoqhubeka. Njengami nje azingathola imali encane kanjani. Kodwa mina sisasebenza ngaphakathi ngasheshe ngambamba ukuthi akangirejistanga e-bargaining council. Ngokuthi ngangisajoyine labo o-legal wise-ke wayikhokha back ngoba ngathi mangithi ngangifike ngo-2016 ngabona ukuthi hawu ma engirejiste ngo-2018 kanti ngo-2019 kuzoqala iy'ndaba ngizoya ku-maternity leave. Ngithi mangibuya kulokhuzana wayikhokha-ke eyami i-cash lena enye. Kodwa sathi sesiphuma-ke vele ngathola encane-ke. So mhlawumbe ngasekugcineni kule mali le eyayiko-6,000 ayikho akayifaka njengoba ayikho akayifaka. 2021, Ayikho akayifaka. 2025 manje. Yabona abantu abasidayisa kakhulu uSATH. Uyasixhaphaza usenzile. Sathi besibadiliza ngisho eThekwini. I-China liyamdiza linika yena imali mase bagcina icala bekhohlwe. Vele bahlala bekwenza nje amaningi nje amafemu akhala ngayo. uSATH nje uyinkinga uyasixhaphaza. Kahle kahle i-union nje kumele ivalwe leyo ingabasebenzeli nje abantu iyaxhaphazana. Sathi sesibuyela yakhumbula sibuya udaba seliphuma ekhosini sebebafonele. Basayi cha niyashukumisa bo sesiphuma ngisho kokhosini. Kwangathi bayatatazela khona bazokwenza abenzanga lutho. Amaphepha esinawo benza ngathi bayanyakaza. Hayi bayasifonela besho ukuthi hayi nayi i-update thina sabacela sathi
asihambeni, hambani nathi niye ku-sheriff. Musukuhamba wedwa unambitheka Bala. ku-sheriff. Sathathe nisihambise ku-sheriff, siyazi thina ukuthi besisebenzaphi. Asike-nake naye u-sheriff uthe uzohamba. Mase simbuza uhambile u-sheriff uthi akayiboni i-paper. Sithi kanjani ngoba thina Yabo, siyayazi. sithi nje sizoyizela edrobheni, Yebo. siyabonga Ntombela organizer Yebo. kaSathi. Sithi sizoyizela siyabonga ethi bale nalokho. Babengafiki ngisho ukuya ngathi And kwaphuma namanye amagama-ke nje angehli kahle. Ukuthi uma beqhubeka belandelana nalo daba lethu bazogcina belandelwa yibhamu. Asazi ukuthi ibhamu landela thina noma bona, asazi. KaSathu. Yebo. ngoba manje intombazane ithi yona ayikwazi ukuchofa ikhompyutha. Kodwa ekubeni Isenzile. yayisenzisa i-interview nabantu abaseThekwini. Yebo. Sikhulume nabo. Kodwa ithi ayisakwazi uSilindi. Masifikile sithi sizofuna athi nje nawe akwazi ukuchofa. Masikhathi sesihamba nommeli ila esesipensela khona-ke. Kodwa lisahamba sodwa. Usiyabonga-ke yena-ke Wayesathenda. nje asisamtholi inhlobo, inamba zakhe ayisangeni. Sithola nje uSilindi masekhona. USathu lo. Ne-COVID khona abanye imali abagcine bengayitholanga iyashodela futhi kahle kahle sonke. Lapho-ke Yashodela sonke. sadayiswa ngisho nabale phezulu konje ubani lo baba lo ukhambule. Babukhambule sasadayiswa nawo uyeke. Wasidayisa kwathiwa nje ayikho wabengabalanga kahle. Ziningi kade kase besigila nje. Kade ngaleli yathana nje lilodwa. Kodwa nje leli cala leli cause le case yethu ifana necala likaSenzo Meyiwe. Sesimane siyalandela sazi yosizakala. Kodwa imali ethu yona futhi sine-interest imali ethu. Ngoba kwathiwa vele izoba ne-interest ngonyaka. Ngonyaka. Izozala u-15%. Yebo. Kusho bona bakaSathu. Kubhaliwe phansi. Bhaliwe Kuba naphansi. nomunye nje umqulu yabo lamqulu khathi sekaSathu bengawushutha. Ukuthi ngoba ifoni yami ifile ukuye ummeli loya mqulu loya. Loyo Kumele osuphethe sibe bephumile yonke into. sishuthe wonke amaphepha ngoba bebengafuni ukusenzela amakhophi. Sivele siwashuthe. Kuphela layishayinela lona ubesinika imali. Kasayini ummeli wakhe. Hhayi, yezwakala. Yebo. Sizoludlulisa udaba. Siyabonga. Ngosami sacela nisize Siyacela shame. asazi. Hayi, akukho Ukhozi. esingasakwenza. Cutting Edge, Imvula FM. Ah. Hawu, asazi.